Mina ngifuna lokhu nenkani kakhulu manje kuyakhuza akalaleli yena finish akakho umuntu ongakhuzwa la emhlabeni akakho umuntu ongakhuzwa yimi ngicishe ngingakhuzwa kodwa nami ngiyakhuzeka bafowethu siyawubhala umgangelo lenkinga ezela izithatheli hey wayithatheli ngibona nikhoshele lento niyazwa insizwa zakithi nina siyabonga kakhulu insizwa engawudala umgangela eziza izoyisupport ngicela ukunikeza isithombe sensizwa uyabona insizwa ukuthi makuthi kuyakhuzwa kuthiwa ukuthi akungenziwa uyibona isikwenza kakhulu igwala ngisho ngabe iyakwazi ukuba ngisho ngabe iyakwazi ukuphatha induku noma ngabe iyinduna kodwa umuntu nje ukuthi maqala ukuthi wakhuzwa into kuthiwa lokho akungenzeki bese umbone sekwenza kakhulu iSouth Africa yonke igwala leyo insizwa leyo kusho mina akekho umuntu ongakhuzwa la emhlabeni akekho insizwa nje engakhuzwa ayikho ilezi insizwa enyokusizwa bangakubo hayi sizinsizwa thina kwaMandlakazi yithi sodwa insizwa kwaMandlakazi usho uqamba amanga khona izilwane la ngaphandle ingaveli indawo ozoyibona mase sesixatshene sesashukile so ke umuntu oyinsizwa nje othanda ubunsizwa owazi induna ukuthi yini mayikhuzwe yayeka finish ngibobhala ke lapho nina ngiyabona ukubhala ukushawa kwabantu ngibobhala nemithetho khona abade bethi izolo ekuseni kade ngichela la ngikhelela ukuthula ngibona ukuthi kube nokuthula la yima kade ngichela chele mina intelezi yami ekhandela ukuthula okwenza uyabona namanje insizwa kunini induna izami kuyikhuza ayikhuzeki kodwa sengifikele ngayikhuza ngo3 seconds ahamba angisho ngo3 seconds ngisho ukuthi ke bafowethu khona ubhala ukuthi sikhona isidingo sokuthi uthi mawuchele ngentelezi ebese ushutha ukhombisa the ground has shifted beneath his feet uyabona lo nothi obuza ukuthi why masishuthe bangabe senza izinto zonke izinto ziyashuthwa la kushuthwa ngisho amantombazane esine engayawafakile amapheta akayibuzi leyo uza i-screenshot azume yes mina ngishutha into efundisa ingane ukuthi kukhona intelezi ezikhanda ukuthula intelezi ayiwona umuthi intelezi ine period yokuvuka ekuseni kokuphuma kwelanga njengoba lishona nje la ngiyaphela intelezi uzobuyela enganeni yakhe eclean uzohamba uyobona intombi yakhe eclean uzohamba uyobona umfazi wakhe eclean akho bhande akho lutho akugcatshwa kwenziwa lutho kusenza intelezi izimpi zonke lezi zanqotshwa uZulu wayinqoba ngentelezi hayi ngomuthi awukho umuthi amanga imithi lena ephethwa obaba ubohamba ufike ukhona specializer kuwo ngeke abe nayo yonke waqala nje wathi umuntu unayo yonke imithi ngokwazi ukuthi udoti loyo umtshela ukuthi akaloye mina umhlathi kanini ubone ukuthi uzokwazi ukunqamba bafowethu ngibonge kakhulu angivile lapha manje sejobjazi ngizobonga kakhulu esizweni sakithi eSouth Africa ngizomemezela namhlanje ngisowaguduza ungene ukuthi kusuka namhlanje mina ngishaya isibhakela ngikhokhelwa kusuka namhlanje ngizomemezela angizile ngento eningi ukuthi bengizobona insizwa ngizomemezela ukuthi uhulumeni wakithi esimvotelayo akafaka ibudget akafaka ibudget sengimemezela ngizomemezela ngisemona kwaNongoma bese futhi uhulumeni wethu aphe naye imona leyamona lena ngithi nayibona leyamona leyana iphiliso omama bethu nobaba bethu kunezingane ezifundile ngaleyamona ngokuhlanganisa amakhambi ukuthi abantu baphile ngoba sengifile nje la imona ngisuka kwaGuduza ungene ngizokhuleka kakhulu endlunkulu kuSisilo isihlalo uqobo ehlele esihlalweni ngikhuleke nasemakhosini ngikhuleke enkosini yalapha engimukele kahle kakhulu inkosi uBhekuntinta yakwaZulu inkosi ngahlala nayo futhi ngiyayiphatha kahle amakhosi onke ngiyawathanda angizile bafowethu lapha kwaNongoma ngoba ngizile ngishiye konke ngisuka eGoli ngasuka ezintathathe eGoli ngizele nje ukuthi kuzokwakhiwa isizwe sakhiwa lapha ngoba namhlanje nje abafana behlela ngaba abanye abafana batshwaleni ngaba abanye abafana benza into ebhedayo kanti futhi lapha abafana ngimchazele bonke laba bantu bebengashawa mawushaya ikhanda umfana usukukhishwa ibhadi nanokuthi usukhishwa leli khanda lakho lokuthi ufana uhlakanile ngoba lento lena akufiki umuntu
Yingakho ke uhulumeni ngicela u30 million ngonyaka ozayo. Ngicela kini nje eParliament ngoba nishaya imithetho ephambana nathi ukuthi asithanda nesodwa singamadoda njengalo mfana nje wayengiqabula lo mfana uthosiyamcela. Umfana wathi baba wami uthe umfana wasengicela ukhisa umfana. Nginsile awulapha le emashobeni ngibona. Sambona. Wasebenza uphiphinye emfu ngaleso sikhathi. Ngasengimelapha ngoba nje sengidumbe kabi futhi kuthiwa ngashaya inyusi angishaya ngigoqozile ngangimelapha. Yabona zonke nje izinto zodeshawo namhlanje beyingashaya bezelashwa. Ubalebile uSingasempela. Kunele ushaya ucingo umcimbi ukhala imali wathi khona leyo ndoda kwagudluka ngotho ukhona wathi kodwa uphiphinye emva kamphethe. Thovula igoqa amasinyane imoto. Bala wasakhe uthini umgoqozo uthi bhuku bhaka yawo inyanga nekhwamazayo. Uphambanisa umlando ugoqozile. Ngawaphi mina? Naloko kusifuna semfana sekuveke ofakazi into engekho ngawaphi mina? Sazoqilaza ngichazela. Singasamfana uthi manje udliwa omkhulu. Singasamfana uthi manje udliwa. Ngizokuthola kubhizo ngoba singasamfana Uthi manje uyohlawula lapha. Chabo ogoqozile ngizothola nobibaya ngapha. Singasamfana. Ngizodliwa yiliphi icala enginalo? Ngoba nginaqala mina ngangelapha endlunkulu labafana bafaka amakepisi bemaphambi kwethu kungelapha nduna nje ngoba nje ade uphethe insizwa nje athi abafana debe laphana akekho file hayi akekho fileyo umfana nje bephuma ibhadi nje mayiphuma ibhadi uphuma ibhadi besizogeza ingane izogeza Sibongile abafowethu. emona besizogeza ngokugeza ingane amakhanda nemlenze babona bantwana Undoni abafakile. cha bafowethu Phela ngapha sekhona iphutha esengicishe ngalenza ngizobingelela kakhulu isihlalo sobukhosi bakwaZulu ngibingelele kakhulu indlunkulu ngibingelela amakhosi bese ngibingelela upresident onosasiphethe kulesi sikhashana esingane njengamanje uma ulamatela lamaphosa ngithi ngimbingelele bese ngiphinde ngibingelela ama-minister kanye no-mayor bese ngibingelela induna kanye namakhosi bese ngibingelela amakhosi ngoba kubalekile lokhu kwamaphoyisa ngoba iphoyisa makuzoba nomshado liyabuza emakhaya lithi ngoba ulapha nje intombazane uyamthanda na uthi qwaka uphinde kubuzwe futhi kuthiwa uyabuza umthetho wentombazane ngoba ulapha nje uyamthanda na kuze kube kathathu mangahle kuphakamisa isandla nje nangumfana lo mshado awusaqhubeki sumile makube kuthiwa besikhona ke duze thina ke sekufanele sisebenzise uphiphinye usimelapha umfana ngoba uzomosha into enkulu ekusasa angithi uyabona yikho ngithi kufana nephaphu ugoqozile lento ayihlelayo iphaphu libaluleke kakhulu iphaphu ngoba iphaphu vele iphaphu ena laba abantu abadala abahlala ngaphandle emakhaya bayilapha babejabula khona befike bedla iphaphu ingakho abafana laba ngoba de beshaya induku nje laba abashaye baphumelela kufanele ngabe badla ubhedu namhlanje bese kuthi laba bathintekile bedla iphaphu yikho ngithi bafowethu iphaphu kufanele nilazi iphaphu manje omama sebafaka emafrijini nakweminye imizi iphaphu lidliwa lenza ukhari iphaphu libaliphuka neklabishi uthi uyalidla iphaphu umfana vele shipha into enuka Hayi bafowethu iyagudla lento iyakugudla uzungene bafowethu iyagudla impela awusabokangu sifuna ikhokhelo bafana ikhokhelo lento ayifuna ukhokhelo bafana hayi bafana ngababheka umthetho bafana ngikho Ningahlekisa cha bafowethu okubaluleke kakhulu ngoba ngibingelela nje bengicela ukubonga abewesekile lo mcimbi ngizobonga wena ke abanye Nkosi yami ke bengixolele nabo ngiyababonga laba nje abavelile ngizoqala ngomafa umfo wasikhakhana Khozile. inkonzile le nsizwa leyana umafafa wabona nje ngengoma kaSolonke wavula wadelete afula ukuthi lisale nami ngedwa usilapha sibizo umcineko uye umcineko omafafa lezo nsizwa izinsizwa ezingikhonzile mina futhi nami angibathandi ngibakhonzile Kushiya ukuthi umavava mkhulu. Uthi ubhuti umavava. awubizwa impela ngathi ngoba ungene nangibone kanga
Khabo ubizwa ingedwa ngithi ngiyafanele nimbize ngoba ngokwenhlonipho ngoba ninavele ngabafana angithi ngiyabona fanele nimbize ngoba ngokwenhlonipho ngoba mina ngimthandela umciso Thobhuti omdala Thobhuti omdala igama lakho ukuthi ubhuti omdala abafana vele fanele bambize kanjalo ngokumhlonipha ivele ubhuti omdala wesizwe sakithi ngenxa ukuthi unamagalelo mavava amaningi ngizwe nje namhlanje uPaul Mthakathi uyangitshela ukuthi ukhiphe 18,000 kusho ukuthi lo muntu uthenga inkabi waphinde futhi indoni nakhona futhi yadedela futhi o5 kusho ukuthi mayidedela u5 izintondo lezimbili njalo lezo Silinde umshonjo nje. yaphinde futhi bani okhiphe 8,000 Silinde umshonjo. yibe lenze Inkosi yaMahlebe ikhiphe 10,000. inkosi yaKwaMahlebe inkosi engiyakhela sibonga kakhulu inkosi yesizwe ngokweseka into enhle kangaka kanti uprofessor ukhipheni mina hawu angithi ngisusa isound ngisusa isound eThekwini ngafaka ngisho petrol kumzimba okhala imali ngoba adikho nje sound kanti futhi sizoba nekomiti lapha manje lizokwazi ukuphatha yonke lento le ikomiti lizokwazi ukuhlela ikomiti futhi elizokwazi ukuthi khanje zonke igodi zakithi konkanhla sijike yonke lento ingenziwa kwaNongoma kuphela zonke igodi zakithi kule province yakithi kwaZulu ngiyamemezela ngiyacela ukuthi asikwenze lokhu ngokubambisana nina besilo eyakwaGodusa ungene nonke nenisupport lo mcimbi uthi ubaba inkosi imbusise ngoba isibusisa sisuke kimi nami ngisithatha kubaba uNyazi inkosi yakwaMandlakazi inkosi ijabulile ngibona inkosi yakwaMandlakazi uyibonile ijabule kakhulu inkosi yajabula kakhulu yajabula njengengane wazwa nje ngathi bayibingelela iqhawuka ngathi ngayiqhawula engayikhulumi lezi zinto ngoba phela ngiyaqoqa into zamakhosi ngiyaqoqa saba bafowethu professor lulini usuku la khona sizokuphekezela kakho endlunkulu sizokuphekezela endlunkulu uphinde futhi uye kumgoqozi uyohlala cha ngizoya endlunkulu kodwa ngeke ngize kumgoqozi endlunkulu ngizoya ngoba fanele lapha endlunkulu ngohlonipha ingonyama umgoqozi fanele nobe nosinqa semfene makuthiwa na kanjani befana ngitholula mthuthu bahambe bayogeza enkunzane bayithola into ngimgeza Singasamfane kuma video la uthi a-check endlunkulu singasamfane. Ufuna lensizwa. Mina ngifuna umuntu okhuluma efonini angimfuni umuntu okhuluma efonini ngifuna insizwa mnize kimi ngoba ngilapha kwaNongoma nje ikhulume face to face bese ngisiyaqala siyelapha angithi yedwa njalo bese siqala futhi Sekuwe mkhulu. Ngesikhathi time abantu bebuwe mina ngizekuwe. cha mfowethu ngizokunikeza ithi cha lutho sondela uyagqilaza lokho ngibona hayi ngithandela ukuthi uyagqilaza hayi ubonile hayi uyagqilaza Ngathi ngisho nje ngaqala nje. ubuphuma ibhadi umsindo lokho ubuphuma ibhadi uzogezwa wemona nazi ngiyabona awu uzogezwa uzofuna iphuma igazi incane igazi konke ephumayo kuwo awushawa Abantu abale imali ikhishwa ibhanki. manike Abantu abale imali ikhishwa ibhanki amadoda. angithi Sobona ngihamba labendlela ezithola indlela emadoda uyicela ngithi emakhaya. Ukuthi kwaNongoma selishaya ikhanda tata ngiyafuna. bafowethu anisebenzi kwaNongoma niba ukuthi sihlonipheke Ushampeti. niyezwa lo ngamhlalo lona uhlalo wenyanga lo ukhoza lo nganginaye phesheya ofuka waqaba ukudla wakhishwa isifo bafowethu sengiyisehambe kwaGodusa ungene nginithanda nonke nje bafowethu ngiyanithanda ngizonazisa amaduze futhi ngizokhuluma cha ukuthi lo mdlalo awuyempangeni uzosuka empangeni uzoshaya phansi emzimkhulu kuhle yonke iprovince yikho nje ngithi bafowethu ngiyacela lo mdlalo ngisho ukuthi akhona umuntu adenge uthando akuyona into wrong kwakhiwa abafana kwakhiwa isizwe into enhle kabi ngoba akudlula wona Bangawona amasiko. futhi insizwa umfana amthathe noma uzoqeda amavolovolo futhi kwaNongoma ngoba umfana nje uyakhohlwa kwimivolovolo mase ngifike kahle ngiphethe ukuphike usazoya le ngisazothi mina kuthi nya ubani oshawucile usingasamfane singasemfene uyayazi induku ngisho Hey, mina ngutshena ukuthi mina waququdubho wenkandla ndoda kwaze wabulala izitsha ngila hayi lungile